Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu ingane ke phuzu umatshitshi Qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Sawubona mqeqeshi, ubingelelwa umfowethu usho igama lakhe nesibongo. Uthi ke indlaba ejeqeza, awusukane madoda. Uthi bafowethu ngibhala lo mlayezo ngethemba lokuthi ngizothola usizo kwidilema engibhekene nayo. Shuthi kulonyaka around March kuke kwafika esinye isiphalaphala sacela ama directions flat sacela ama directions kimi flat phakathi eRes. Wathi mfowethu ke kuma bracket sihlala sonke. Ngamanye amazwi bahlala bonke kule Res. Uthi ngani bimbuza ama directions. Yabo. So ngeke ngithi mina ke be careful. Ngiqaphela ukuthandana nje neThekwini. Ake ngithi nje ukuthola umuntu enihlala naye kwiRes eyodwa ngoba emalini baba uzophela. Yabo. Yize ngeke acela imali directly. Noma ke mhlambe ezobe efuna kodwa ukudla mfowethu lo muntu uzovela afika ngisho ngazo ukuphekela inyama yakho nje izophela kudla kwakho kuzophela bwamaqanda kodwa nushaya nje awu2 yena mangabe khona uzoshaya 4-6 yabo ulimali ungeke umuntu uzumkhuza yabo akulula ukukhuza umuntu ngokudla ngoba manje kube ngathi hayi umncikisela ngokudla noma ukhulumela ukudla acabanga sebekuthatha kanjani ukhulumela ukudla kodwa nje ihlupha kanjalo iThekwini mangabe uhlala nayo la ngoba uyaphela wagcina ucela nemali kini uthatha nebhasari mhlawumbe ekunikeza imali njalo ngenyanga but ngenxa ukuthi uneThekwini la evela ifike nomnini thothi yona nje ayisadli noma ayisathenga ukudla ukulast inyanga iyazi ukuthi awukhona wena so ngeke ngithi uyiqaphele nezinto ezikanjalo wela khona ke phela nama advantages akhona yabo kodwa ke uthi bafake ukuhlangana kwami nayo lentombi kwangivusela imizwa nayo kwangivusela imizwa nawe uyabona ukuthi ngithathekile nje kodwa ngangenza lutho ngoba ubezothi ngithatha iadvantage ngesimo very good yabo so wezobona ngoba nakhe ehluphekile wacabanga umuntu uyabuza kuwena then wena usushintsha isimo no kanti vele lo muntu usazophinda umbona yabo kodwa ukuthi ubafoke kuthe sekudlule amaviki ambalwa ngayibona le ntombi kwi-transport kade siya ecampus mina ngihamba nomunye umjida wami sithe uma sehla nje lo mjida wakhwela kuyo le ntombi wayishela so angazi noma le Thekwini le benikhuluma ngayo yini wayese gxuma qala umjida wakho kunawo noma mhlambe wavela wayibona nje waseyela so angazi awungivezelanga lokho noma mhlambe wavela wathi hayi oyofika kuqala ke mfowethu wayesegxuma qala kunawo yabo uthi bafoke sithe okay uthi ke lokho akuzange kungiphathe kabi kodwa inkinga yaqala lapho lo mjida wami eseboleka ifoni yami efuna ukuthatha amanamba alentombi hayi nami ngimnike kanti mjida ucela ifoni nje eyakhe ifikile einsukwini ezedlule lokho kwenza ukuthi aWhatsApp nalentombi ngoWhatsApp wami uma efuna ukuyibona ngangingayibhaleli mina lengane futhi ngingawaview ama message wabo still namanje kusanjalo kungakapheli amasonto amabili wathi lo mjida lengane kayimfuni ikubeke kwacaca lokho sekuphele inyanga engezi vele nakimi ezobhalela lengane lo mjida manje kangazi ngiyibhalele lengane noma ngenze njani ngoba nginazo inombolo zayo futhi nginentshisekelo ngayo kusukela ngalolwasu ngiqala ukuyibona kanti nawo futhi ike yenza into ekhombisayo ukuthi ingakuthakasela ukungazi inkinga yileyo naleyo ukuthi uma kwenzeka ngiyithola lengane isimo ngizosilungisa kanjani phakathi kwami nalo mjida ngoba yena umuntu engimaziyo kodwa hayi ngaleyo ndlela wayivala lapho umfowethu so ayifethu into yakho ithanda ukuba complicated yabo njoba ngisho ukuthi nje wathi nihlele ebhasini ezegxuma kuqala lo muntu nanikhuluma ngayo lengane sekudayisa mhlambe sethi hayi uthi ngiye kuqala yabo noma mhlambe wayibonela so ngoba useyeqala mfowethu yabona salusa umdedele njoba wamdedela futhi wangaba nankinga
yabo. So wagadla ke ngeshwa ke zaphuka nje ubusho ukuthi kuvezile yathi hayi ikubeke kwacaca ukuthi ayimfoni yabo. So njoba ibhalela ngefoni yakhe yona into eyinkinga ke leyo ngaphela wena uma uzothi wena uzobusuyibhalela wena uzothini kuyona hayi akusemina ke akuseyena lo mjito bekhuluma sekukhuluma umnikazi wefoni uyabona. So leyo nto angiboni ukuthi izokunikeza advantage ethize yabo. Into ebeyinkinga la lo muntu ubesebenzisa ifoni yakho mhlambe ke into ongayenza futhi umazise lo mjida wakho ngoba ngifuna egcineni kosuku ngigcine senixabana ningasazwani ngenxa nje yentombazana kuningi ke kwenzeka yabo. Abantu bebangitheke nje bagcine bekuphela ubungani yabo. So mangabe niyabangani beqiniso akufanele niqatshaniswe intombazana yabo. So mhlawumbe ongayenza ungamthatha hayi mfowethu ngeke sihlulwe ethekeni sibabili yabo ngoba wena sikubeke yacaca wena ukuthi hayi ayikufuni awuke ngozama nami yabo. Ngibona ngikholwa ukuthi angaba nenkinga yabo. Then nakhona ungayibhaleli kufanele uyokhuluma nayo face to face yabo. Ukhulume nayo angazi ke mangabe usuyifonela ke cause kuzovela phela noma usuyi WhatsApp ungayi WhatsApp ngoba izobona ukuthi lo njoba kade ngikhuluma nawe ilo phela omunye bengisheya kwase kuwena futhi manje ukhuluma la yabo. Eka WhatsApp isiyinkinga usungazi ukhulume naye emva kwesikhathi kodwa kwamanje ungajaha ukukhuluma naye WhatsApp. Then mhlawumbe ukumfonela ke nakhona ke mhlambe mungashintsha igama then umfonele but hayi mfowethu hayi lento yakhe ithanda ukuba inkinga ngempela njengoba ngisho kodwa nje into efanele uyenze ungamkhulumisi WhatsApp ngoba uzobona ukuthi lo akamchithile. Then wena ke mangabe usumkhulumisa WhatsApp kuzobe ngathi vele nihlangane nalo. So ngokwami ukubona hayi mfowethu usungaya nje uyojika kodwa ngiyibona impumelelo kulena because uzokubona ukuthi hayi uhlangene nalo muntu. So njoba ngimchithile lo then nawe uzozama yabo. So leyo nto iyodwa nje ikubeka ku disadvantage enkulu yabo. So uma ukuthi uyazama iyakuyena face to face ukhulume naye uzame nje umgoqa face to face nakhona umchazele isimo ukuthi kwaba kanje then mina ngizimisele ngawe then umjida wami ngaba ukukhombisa nje bese sigxuma kuqala ke sithi yabo. Then ubusugoqa nawe ngendlela yakho kodwa egcineni kosuku angifuni ngigcine ngingasazwani nalo mjida ngenxa nje yethekeni futhi kwayona mhlambe kwa engeke iziqomo yabo. So ke next time mfowethu into kanje ngoba nawe lo muntu uzimisele ngayo ukuthi angazi njoba ngisho ukuthi indaba isuke ebhasini ukuthi lo muntu uzikele yena ngoba ezibonela intombi noma ubukhuluma ngayo then yena wesebona ithuba vele abusomathuba yabo. Ngoba phela inkinga ilapha yabo. Yonke into ilele lapho ukuthi njoba egxumeka kuyona ukhulume ngayo noma wazibonela. So ngiyathemba ke mfethu uyangizwa and uzokwenza ekufanele ukwenza ngoba phela isinqumo sakho mina ngeke ngize ngikuthathele isinqumo. So maka unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi umqeqeshiwensizwa@gmail.com. Uma nje mina nawe uma njalo unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho ukhumbuleke mfethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo sho mfuthu.